yiko sihlala endaweni la kungadingeka umuntu omunye ozasiphazamisa khona. Nawe noma ngikunikeza ngithamba nomunye wazo ayokudonsela leyo nto oyifunayo njengemali, njengesonto, abantu esigodlweni yonke lento. Mangikunikezela amadoda into enkulu evenda ufuna ube negumbi la uzobabeka khona. Ngibona lana osweet nama orange nama aphula mhlambe abantu balekhaya badla khona yini? Yilwane lezi mkhulu nenyama nje uzoyibona masinyane ikhona kuyadliwa la ekhaya abantu abadlayo laba phela yilo. Ya uyabezwa nje na ukhuluma kanjalo vele kudliwa kakhulu la ekhaya ikakhulu inyama. Iyona into esetshenziswayo bayadla lawa ama-fruit bayadla. Umuntu uyazibuza ukuthi banayo yini i-digestive system ngoba phela yilwane lezi. Yebo, labantu abahlala lapha ngabantu aba-strong. Yiko sithi masikunikeza indoda emfisha esinye isikhathi sikunikeza ukuthi uhambe nawe uyibhekile uyibone.